Kwafika i-draft ebuye icala kabusha, bafaka 74 eyiboshwa. Kwa 2 days andlula, kwafika iWestville, bafaka 70. Ijele la change lapha because there was whereby ama 28 bekangibiza ngempatha, and uma uyabheka labantu laba nababuye juvenile, abanye babazibiza ngabobhova, and we know ukuthi akuna umuntu ocakathile obuye juvenile, akekho. Basirobha still now, so bokulwa kakhulu. Kumele kugwazana ngoba sigwazelana into ey'ncane, sigwazelana into ey'ncane, and uma uyabheka inomboro yakhona esigwazelana yona, thina sibe sizitshela ukuthi inomboro. Uma siphuma siseyama-maximum nani nani, lento besikilwela lapha bekungasiyiinombolo, bekukudlala, ngoba nami self nginte ngiphuma ejuvenile, okwe-juvenile basicoshe njengoba basifake ema-single cell. Benginomunye ubhuru wami, besiyi-four, u-50 nombhuru wakhe omunye, ngeke ngimkhulume ngegama ngoba yena vele wazishisela phakathi kwe-single cell. Ngoba ngikhumbula elinye iphoyisa, bathi uSigonondo, belishaya impama kakhulu, lithuka lithuke nomphathi, bathi uSigonondo. Bake bakhuluma naye naku-taxi association, angene e-taxi rank aphethe i-akha diamond, makazongena ejele athi, "Ningizwile bengenzani e-taxi rank? Ningizwile?" Vele uyasabiwa diamond, uyabona. Nathi besisimsaba, sazi ukuthi esigonondo unamasimba, uvala i-taxi rank nangaphandle. So laba bekashaya impama kabuhlungu, so beyasicindezela diamond. Sagcina sayenzani? Satshintsha ijele, sishisa ipontshi, senza yonke into. Kwaza i-EST, thina basithatha bathi kulukuthu, bathi, "Hayi, nina ni-corrupt abantu." Basifake kulukuthu, sajuthana ngokuthi abasijwayele, siyashisa. So we-one wethu washona. Yila masiphuma khona, bacala bayenzani? Basikhipha ngama-draft, basicoshele le kop, ele kop. Masifika, sifikele endukweni, abasithambisa, bathi, "Oh, yini nimosha ijele ni?" Basaba saba saba, ceda basikhomba ibhubezi. Kunamabhubezi ayi-two. Anami ngabona ukuthi ala hayi, ngena kwesinye ispace. Yini ijele engingakaze ngi-own ifoni kilo? Yalila jele leli street ngondlela ukuthini, mawulele bakubona, bamba la la phezulu. Mawulele phakathi kwesela, hayi, noma ungena etoilet bayakubona. Akuna ukuthi ungabamba ifoni, awufaki imdiyadiya, awufaki imdiyadiya, baza bayothatha kusasa, bathula lunjalo. Kusho ukuthi wena ufuna amashidi.